Babunondaba uthi selokhu waba yilungu leqembu le-IFP kusukela ngonyaka ka-1975 nokuwunyaka leli qembu lasungulwa ngawo. Njengoba nje sisanda kubungaza iminyaka engama-50 lasungulwa, ungakusishonisa emuva usichazele ngemvelaphi yaleli qembu le-IFP nanokuthi-ke uma ngabe ubheka libheke ngaphi kusasa leqembu le-IFP njengamanje. Isisekelo sokuqala okufanele onke amalungu eqembu lenkatha ame phezu kwaso imfundiso yobuntu bothu. Sithi ubuntu ngeyilimi zesiNguni, sithi bothu ngeyilimi zabeSuthu. Manje-ke bathi uma bekutolika-ke ngeyilimi zabamhlophe bese bethi I am because we are. So-ke ngisho ukuthi-ke ngamanye amazwi uma amalungu ethu ezolahlekelwa ngemfundiso yobuntu bothu abasiyinkatha ngempela labo bantu. Ubuntu busho ukuthini na? Busho ukuthi awuziphileli wena wedwa. Umuntu uyingxenye yomndeni wakho. Unako umndeni wakho. Mnako umakhelwane wakho. Inaka inhlalakahle kamakhelwane wakho. Ungasebenzeli ukuthi kuphumelele wena wedwa. Kwakukhona lapha emlandweni wesizwe sakithi noma usikompilo lokuthi uma omunye umuntu efuyile omunye eswele ubethathwa ngokuthi kwakukhona isiko lokusiselana ukuze nalo ongenakho akwazi naye ukuthi abe nempahla, abe ney'nkomo, abe ney'mbuzi, abe nezimvu. Wayengathengiselwa, wayengadayiselwa. Kodwa uma ubumsisele umuntu izinkomo ey'nhlanu, wena uyothatha iy'nkomo ey'nhlanu ubumsisele zona, noma ngabe seyizele iy'nkomo eziyishumi, iy'thelo zobelusa kwakhe lezo. Lokho kwakwenza ukuthi ingabe bikho lento esisiyibona namhlanje, umuntu aqhamuka athi, hhayi mina nginamabhizinisi okuqapha, kodwa omakhelwane bakhe balele emnyango. Leyo nto ibubukelwa phansi la sivela khona njengama-Afrika. Uma singavumela ukuba leyo nto ife, sizokwakha isizwe esifileyo esinganakekeli omunye umuntu. Ilokho kokuqala. Okwesibili, iqembu lethu lakhelwe phezu kwenhlonipho. Inhlonipho ayisho ukuthi akube ngomncane kuphela ohlonipha omdala, nomdala ahlonipha omncane. Lakhelwe phezu kwalokho. Ukuhlonipha. Uma ingasekho inhlonipho, kuzoba nesiyaluyalo emphakathini. Nasesizweni sakithi kuzoba nesiyaluyalo. Sesibone nje uma abantu beqhuba ipolitiki, ubona abantu sebekhahlamezana bebizana ngamagama sebenza yonke into engalungile le engekho emzweni yamasiko nosikompilo lwethu. Akusiyo-ke inhlonipho lo. Akukwenzi ukuthi ube usopolitiki ongcono uma uthuka inhlamba noma uhlambalaza ungahloniphi. Kodwa lokho kukwenza ukuthi ube ngumuntu obonakalayo ukuthi awuqeqeshekile kahle, awuvuthiwe, awukho esizindeni esihle sosikompilo lesizwe sakithi. Ilokho okwesibili engicabanga ukuthi-ke intsha yakithi engena la eqenjini ifanele ikulondoloze lokho, ikulondolozele izizukulwane ezizayo.